Okulandelayo sokukhuluma izilwane zamanje ezisepulazini. Sonke isilwane kufanele sikhonjwe, noma ngegama noma nge-tag. Qala ngezilwane ezinempilo noma ezisasencane bese udlulela kulezi ezindala. Izilwane ezigulayo kufanele zisetshenzwe ekugcineni. Hlola izilwane nsuku zonke futhi ubike izimpawu zesifo ngokushesha. Izilwane ezigulayo kufanele zihlukaniswe futhi zibhalwe phansi. Kufanele kube khona incwadi yokugcwaliswa yezilwane ezithola imithi. Uqinisekise ukuthi ibuyekeziwe. Izilwane ezifile kufanele zilwahlwe ngendlela efanele, kude nezinye izilwane. Zingcwatshwe emgodini kusetshenziswe into ekuthiwa ukhalika, ngamanye amazwi inhlabathi emhlophe. Ukuhlola kwezidumbu kusiza ukuqonda ukuthi kwenzekeni uvimbele okunye ukufa okungadingekile. Uma izilwane ezimbili zifa ngokulandelana isikhathi esifishane, biza udokotela wezilwane. Obona izilwane nsuku zonke uzoba ngowokuqala ukubona inkinga.